Izilo Mzansi 98.0 the difference. Right, kwana ngomsakazo wakho izwi lo Mzansi ku 98.0 FM izwa ke umehluko hlelweni lakho ke imbizo right now khona kumpumelelo kazikalala sokhuluma naye ke kungekudala sizungabe ke khamba ke kanjani kakhulukazi ke after 8 ngabe yini ke ayiphethe kulungile ngishone ke na ke njengamanje umfoka khuzeni umbona nje ngena uhambe vika ama camera ke hambe vika inxako kuhlela zama camera nani luthi ncane ngidlulise wazofinyelela ke studio sakhe mfowazela la sikubingelele uyaphela nje manje khamba kahle kodwa no si right mfethu si right asisakwa sigcina ukubona ku TV mfowethu ngisuke ngithi shazi nje yeah akodwa uyijwayele le hayi sesijwayele yeah ithusa mina kuphela nje okay ayisasangithusi manje uyabona kodwa wena wajwayela kuqala kunami you think so yeah mina bengakujwayele mangiyozithengela isinko lapha kuthi wena usibani manje alright yes now namhlanje umhla ka4 yes ku October inyanga entsha siphetheni kulona ke uhlelo now inyanga ka October uzothi mawubheka ke calendar lakho kakhulukazi ama campaigns aka drive kakhulu uhulumeni yes abanye bathi transport month ikhona izinto ezithinta social development ezoba khona kukhona ne world mental health yeah nama related matters zone zonke izinto esibe sibheka kulenyanga ka October kodwa namhlanje sisenza extension ya last week open line okay ngoba senzele ukuthi ama guest stages sowabiza kulezinye kule masontelane la yakwazi ukuthi akhulume nathi kahle okay kada uyo owner yetekisi umgibeli wetekisi usebenzisa umgaqo inyanga yakho noma next week le kufanele wenze sure ukuthi uyalalela ngoba kuzobe kuthinda wena alright sibe sikhuluma izinto ezithinto RAF ukufanele nsoko amatekisi ukuthi masedliwa kwenzakalani sibona kakhulu very important sekuyahamba la ubona ukuthi sakhokheki kahle abaningi bakhona ngesikhathi kungena uCovid nabathe ukushaya kancane yeah nginethemba ke nje manje ukuthi ngizothola nohulumeni ukuze bayichaze le ama permit kodwa ke uyazi ke nawe ukuthi sifike hlele kahle kodwa ngosuku lokugcina bese bevele bebaleke ekugcineni kuba into zakhona enye into ezoba khona soke sikusho kwi-back le social development i-guardianship thina besazi ukuthi ingane kadadewethu ingane yami kodwa ngokomthetho uthi cha fanele uhambe u-adopt zonke izinto bese ihamba ngohlelo then ke ugcina sibuye sibheke futhi with the same nyanga noma October sibheke kuona ile yokuthi umuntu kade phile right sehlaselwe mental health sesenze njani bene sobheka ukuthi semdeclare kanjani umuntu njengomuntu ongasekho nabantu nyathi kunama floods uthola ukuthi sekuthiwa asakwazi ukuthi simthole senze njani lapha ezintweni zakhe zona zonke izinto sokwazi ukuthi sibheke hamba phambili kuleli sonto Phumi report izolo ekhala ngama DNA uthatha isikhathi eside I think the number banayo engekho confirmed ama DNA which is outstanding 180,000 kuchazani lokho kunabantu aba 180,000 abayisulu noma kufanele kucheckwe kubona ukuthi ama DNA yabo ayahlangana nama matters asoke investigate amaphoyisa asibale bani la umuntu orapiwe umuntu obulewe ne drunk and driving if yonke le backlog 180 khona it means ukuthi ubulungiswa sosebutholeni nini so phinde sibheke futhi yamkhumbula baba mabuya khulu phinele enkantolo udaba lakhe izolo umjida wejazz la ngaqala futhi kusayiyona umbuzo ke bese uthi 2 years down the line useboshiwe uhamba enkantolo akaze ngene even ufakaza water boxing kungabe senze njani eNingizimu Afrika do we arrest to investigate or let's investigate eqala kuye masibopha but senze kanjani lento sekuthense ngaze kukhokha over 28 million ngento engekho you'd be amazed sekutheni zingake izinto ezicishe efanje ngalezi ezibuzenza kakhulumeni hamba ulalela ama reports ka AG uzoza ukuthi lonto uyenzeka kanjani kodwa into ekithuse kakhulu ukuthi the powers that be by that I mean or director general even ama politicians bake bathule kungabi khona into abazoyilandelela ukuze kubone ukuthi kufika kanjani zona zonke izinto ezifana ngabe sayibheka ukuthi zithini abantu babe accountable now sithola umuntu esuka from one department ayi to another no consequences yonke into ihamba ngohlelo anesibindi uyazi understand nje mina angazi ukuthi umuntu onjani oyongena ku government oyokhuculula lokungcola nokubola okukhona kwenkohlakalo okwenziwayo umuntu kwemele because understand sekutheni
how do you even pay for into engekho? Umuntu oqala acabangela abantu nje manje ukuthi ngifuna abantu kubibona sokwazi ukuthi sibenefit kubona. Siphinde kuzoba abantu seclamarize kakhulu impilo yokuchoma. Angisho ukuthi imali yakho umuntu utholile yenza noma yini noma sikulawule. Kodwa akube khona nendlela ozokwazi ukuthi uyiphathe ngayo izoba nemfundiso ukuthi iphinde kufile yenze. I think yalekha lokho kancane. Awucabanga mhlawumbe ukuthi mhlawumbe uma uyipolitician noma masungene nje lapha ku government mhlawumbe sekukhona ama powers amancanyana onawo owanikezwe abantu abavotile noma wanikezwe ama politicians sizeni and then mhlawumbe uvela uzibone somehow usuNkulunkulu nje wesizwe thizeni noma waleyo area kuyona obona ukuthi ungazenzela noma yini. Ngake ngithi khona into eyenzakalayo kuleli passage from i-political party yakho to i-office yongena kulona kahulumeni lapho kulelo passage khona ukushintsha kuba khona. Mhlambe singathi into yokugadwa nokunikezwa amagama afana nomuntu omkhulu ikona ekudala kuba inkinga. Ugcina ungasekho connected nabantu kwaphela impilo kade ungayazi. Ngiyazi kona ukuthi kuye kudingakala but kuyekudinga sekutheni ungaba in touch nabantu abantu abakubeke lapha la ukhona. So ufuna wena ukushila egesi njani ngokuhamba kwesikhathi. So izona zonke izinto lezi file sibheke. Kodwa into besithi kade phela ukuthi la uthule khona uthamba ukwenza umsebenzi wakho uyawenza yini kona okubalekile. Uyazi ukuthi ngiye ngibone nalabo othola ukuthi bakhulumela o minister noma ikhulu thizeni right noma iminyango thizeni. Labantu osuku badinge sekutheni bakunikeza izimpendulo. Do you understand ukuthi kwesinye isikhathi njengoba hlezi sibuya sithi usibanibana simtholi usibanibani uthe uzozo wangabe seza kahle kahle uthola ukuthi yena mhlawumbe usuke engazi umuntu osuke evimbile nje yilo mkhulumela kokunye azathi hayi mfethu ukhuluma nami but ukukhuluma nawe awunawo le information engiyidingayo so it's pointless ukukhuluma nawe. Iyona ke le nje manje efanele kuba ukuthi wena ke masungene lapha kuleso sikhundla kanzani. Monday khona interview kade ngicela ukuthi ngiyenze ngo 1 AM ekseni. Endlini bebuza ukuthi hawu yindaba uvuka bakucabangelile ngathi no wena icabangeza iservice enginikeza abantu. So kubalekile leyo level of commitment ukuthi ayibe khona. So mase nabo bafunda ukwenza okufana nokuvakasha what stops upresident from ukungena e-studio kuze lo mzansi athi bengizonibingelela ngifuna ukuzokhuluma nani ngifuna ukuzoza ukuthi abantu bathi ngeke bezofasena ukuthi kuthiwa it's those things mhlawumbe ezingenza kube ngconywana kubona. Advocate ucaleka uthi there is no bad blood between yena no advocate umkhwebane umsebenzi nje umsebenzi and then ngeke futhi yena aze abhawele to i-pressure ayinikezwe ama political parties asekutheni kumele aliphuthume kangakanani lolu daba uzolandela nje imgomo ekhona ngendaba yasephalaphala. Well kulungela ngakusho lokho but what we see einkantolo ubone something which is a bit different. Kodwa kubalekile I think ama reporter uthula wasanda kwathola approve something ekade ngiyibona mala nomthetho osusebenzisayo. Awukho adequate enough to hold ama politicians accountable. Ngenza ama sentences awu2. President of the country goes to a meeting yaka ANC azothi khona imali esetshenzisiwe la yama taxpayers ukuthi fana ama political campaigns abantu. Kodwa bese buya ngala athi angeke ngikwazi ukudisclose ngoba labo bantu angibazi. Ikuphi allegiance yakhe akufanele ngabe sembamba responsible akufanele ngabe uhambile o report emaphoyiseni ukuthi ikhona imali bengingafanele iphume la iphume kanje. Nangumuntu wesibili Minister Private Nkotane uqasha umuntu without any qualifications. Kodwa uzothi defense yakhe ngicelile ukuthi asimthathe lo muntu ama qualifications engekho and then bese sobona ukuthi sicompensate kanjani ngiyithulile lo approval so ngenza ngalutho wrong. So bafuna ukuphasa ngama technicalities sikhohlwe the core reason of why sifuna umuntu nama capabilities ema office nakhe. Imibuzo ngeze ngayibuza wona bana nabantu njumana abasekhaya abanama qualifications abawo engineer abebengafitha lapha kule ndawo kule kufanele kusetshenzwa khona sithuleleni izinto efana njengalezo zenzeka. So ilento engithemba ukuthi mhlambe naye upublic protector uzothi ayi ngiyabona lento engathi ayenzeki ngohlelo ngicela sikwazi ukuthi siyenze kanje khona sokwazi ama powers ami ukuthi akwazi ukuthi aye phambili. Nansi JC interviews aqalile yes uzabheka ama judges e Supreme Court of Appeals
ekade libaleka kakhulu Judge Kun from KZN sokhumbula ukuthi kunecala lehenlishayo lika former president if engena ngenzeka lela cala ngasaliqala ngoba uzobe ngaselona ijudge lala eKZN kodwa ke ngolesihlanu awethu amajaji azobe ngena kulesihlanu siyakona so ke mozobheka lapha kumabona kude wakho wenze sure ukuthi uyabona ukuthi umuphi umuntu ozongena as ujudge president wase KZN nokufila inama vacancies akhona nansi ke kunye kufanele sigade kune expropriation of land bill hleze sikhala ngomhlaba mihla namalanga yes kodwa siweza ama politicians ethu manje buyethi ihambani niyogada lapha sesikhuluma ngodaba lenu hambani nifake ukuthi nifuna ukuyifaka kwenzela ukuthi umthetho masushawe kahle kune unlawful occupation of land act nakhona futhi edingidwayo kodwa sizwa kuthulekile singababoni beza kuthina bezosho ukuthi nifuna ukuthi kwenzakaleni kodwa ke izona zonke izinto lezi umsakazo ofana nezwe lomzansi ukukwazi ukuthi abantu banikeze bonke nawo la sikhona sibone izinto zihambayo. Alright, so ke nakanjani after 8 umfokazi Zikalala kuzohlala nawe kunikeze nje izindaba ke khona ke ezahlukahlukene uma ukhuluma ngendaba yawo ke umthetho. Ezomthetho noqweqwe lomyeni Mpumelelo Zikalala uyizwi lomzansi njalo ngolesibili ayixhanayo ngekuseni hlala noMpumelelo Zikalala uthole ulwazi olunzulu ngezomthetho uyizwi lomzansi oluthola ku98.0 FM Mpumelelo Zikalala uyizwi lomzansi. Unjalo impela mlaleli sesiqalile inyanga kaMfumfu abanye bayazi nge transport month kodwa ziningi izinto esuke sithi kuyibheka kancane kulenyanga esikiyona so ke sibheka nezinto ezithinta i-mental health sibheka nezinto ezithinta social development ngoba sazi ukuthi nakhona social development kukhona lawo featureisha khona kodwa namhlanje mic yakho ngilalela wena ngifuna ukuza wena ukuthi ulukuthini ukuphawula kwakho ikakhulukazi izintweni ezithinta umthetho nezinto mhlamba amacala kangena kulesonto esiphuma kulona noma esazongena kade naku ngesobe sikhuluma ngakho report iphuma izolo ye-DNA esho ukuthi ngathi siselele emuva kakhulu ukubuyela back enkantolo licala lika former MEC babuya kakhulu sobheka nama JC interviews phela sobheka nama esothi umthetho ehlongozwayo esukidinga ukuthi sithola ama views akho ukuthi athini kwona nawe ngeke ukusheke ngaphandle xhuma nami ke khona sokwazi ukuthi sikhulume ama message akho sidlela nama voice notes akho ngokungisenela message lapha ku WhatsApp ku 063 820 8448 ake ngiphinde ngingasagijimi ke manje 063 820 8448 noma usithinte enombolo yethu yocingo ethi kanje Sithinta njengamanje Shayela ucingo ku 060 480 7164 060 480 7164 Ngeke ngakhohlwa ke futhi neyamakha sethu lapha yana ku Facebook uzokwazi ukuthi usithinte sikwazi ukuthi sikhulume nawe bese siyabona ukuthi eziphi izinto mhlambe ongakwazi ukuthi sithintane noma sikwazi ukuthi sikusize ngazo hamba ke ku Facebook ufika ukuthi Ezomthetho noMpumelelo kaZikalala uzofika ukwazi ukuthi ukhulume nathi size ukuthi ukuphi wena ungafisa ukuthi abaleli bezwe lomzansi bakwazi ukuthi bakuthole ke ngiqale la kulolu daba iqalile ama JC interviews mlalela abantu ukuthi abafuna kuba amajaji ukuthi bazoba obani and then ama interviews abo lawo enza abe public ukuze sazi ukuthi ama judges ethu mayisekhethiwe akhethwa kanjani yini JC uzoyibuza uMonyi Judicial Services Commission yakhiwa umthetho sisekelo waseNingizimu Afrika ndiyona esuke izothi izohlala phansi ifike icubungule izocheck ukuthi labantu abathi sifuna ukuba amajaji kwi High Court kungabe abantu abazokwazi ukuthi bawenze kahle yini umsebenzi wabo icompose obani kuno Chief Justice Deputy Chief Justice is there siphinde sibe na o president bamajaji abasuke bekhona so wase SCA usuke khona bese mangabe ukuthi kukhulunywa ngaleyo nkantolo noma ngaleyo province esuke kuyona ujudge president wakhona noma upresident wakhona osuke actor usuke khona ezokwazi ukubona ukuthi abantu abazosebenza kwi division yakhe bawobani ngeke siwakhohleke nama politicians now they are there so khumbula minister waka justice and constitutional development nayo khona and basuke bekwazi ukuthi babuze noma imiphi imibuzo bangathanda ukuthi bayibuze singamakhohlwa ke nama law representative bodies silangibala iBlack Law Association ngibala leNadel nayo isuke khona nabanye abantu abasuke bethunywe o minister nayo president ukuthi abahambe bomrepresent sitholile kama report izolo ukuthi sekuzongena uAlfred Gcuka eThobi
usuku ozobethunywe noma ozobhekela interest ka president kulandela ukuthi omunye kade ekhona lapha ya ebese esuka ke wangasakwazi ukuthi aqhubeke ngenxa ukuthi term yakhe siphelile. Zona zonke izinto efanele siyigadeke. Kodwa masiyigada kakhulu kuthina sigada ngolwesihlanu because la kuzobe kukhulunywa khona ngezinto noma ngenkantolo ezobe zila eKZN. So Friday lona kusuku kuzobe libaleka kakhulu ukuze kubonakala ukuthi izinto zakhona ihamba kanjani masekuze intweni zethu. Ungahlali kakhulu ke nawe noma uqhele kakhulu kwi-TV yakho noma yona kwazi ukuthi kusize. Ngiyacabanga futhi nazo indaba zezwe lomzansi zobe zikuphathele sekutheni eziphi izinto okukhulunywa ngazo lapha ya kule JC makuthiwa kwenziwa ama interviews. Izwi lomzansi isiteshi esikhuluma izindaba ezibalekile. Ngingakhohlwa ke nawe ngizokwenza sure ukuthi ngiyakwazi ukuthi ngiwafunde ama message akho ezobe khona azobe bhaliwe njengalo bhale wathi babu Zikalala ngiyabingelela cela ukubuza ukuthi ngingayenza yini uma sisekhona okay imali ngizokwenza kanje ngizophinde ngibuye la ngoba ngiyabona ukuthi ngendlela ebhalwe ngayo kuzofanele ngithi ukuyibheka ngendlela ethanda ukuhluka kancane kodwa ke ake senze kanje nanto lingudaba engizofanele silikhumbule la kade khulunywa ngawo sizile nasendabeni besho ukuthi cha liphindele enkantolo noma liphindele enkantolo udaba lika baba uMaboya khulu leni ngihleze ngikhala ngayo si investigator to ukuze sibophe noma siyabopha ukuze sikwazi ukuthi si investigate into ekhala ngayo kakhulu nehlezi ikhona ukuthi amacala athatha isikhathi eside before ahamba yoqula enkantolo nami ngibe nenkinga ke yalokho ukuthi kahle kahle ngesikhathi simbopha lo muntu kungabe kufanele kwenzakaleni bikuphi izinto efanele ilandele ngokuhamba kwesikhathi sebeyifakile la section 342 capital A application engisho ngithi ivumelekile as per Criminal Procedure Act kodwa still nalapho uyabona ukuthi engathi khona izinto ezike zingenzeki kahle noma uthola ukuthi khona la kuzodedeka khona kungabambeki kahle. Umbuzo uthi kungabe ukusebenza kwamaphoyisa ethu usebenza kwama law enforcement agencies kuhamba kuze kufike kuphi kanti makuwukuthi izinto ezifana njengalezo zobe seziyenzeka ngaso sonke isikhathi. Ngiyathemba ukuthi siyoba nesikhathi la khona o minister abayobe sebeyongena bakwazi ukunderstanda kahle ukuthi izinto zakhona yithini and then besebenza sure ukuthi yonke into ihamba ngendlela khona ngeke baze bayithole bese nkingeni. Na kunye kube khona khala kakhulu ngeDNA bethi cha engathi iDNA kuthatha isikhathi eside ubuzoyibuza umunye ukuthi yini ulibofuzo lesikhuluma ngalo lo sokulisebenza kakhulu ukuze kube ufakazi ukuthi umuntu kade ekhona lapha kuleyo ndawo emakhesini noma kumacala efana newe rape amakhesi lapho ubulawa khona umuntu ufuna ukuprove ukuthi umuntu kade ekhona ezinye izinto ezingena kakhulu lezo ukuze ukwazi ukuyiunderstand ukuthi beyithini nokuthi bekusebenza kanjani. Into ke le ewarisha kakhulu ngoba kufanele ngabe iya-check ngaso sonke isikhathi ukuthi isuke ihamba ngohlelo yini. Lapha ke izolo bekhuluma ne-stage lapha uNCA abazenzela i-research esuke seceleni independent baphawule kanje ngalama delays akhona. As you've already mentioned, yes, the numbers like they keep going up and down, and that's the problem for us as Amnesty International because we are not receiving reliable numbers. If you are looking back at during the State of the Nation address by President Ramaphosa, what he mentioned was that the DNA backlog had been reduced from around 210,000 cases to around 58,000 cases, and that was confirmed during the Sonnet debate by the police minister when he indicated that it was now under 60,000 cases in terms of the backlog. However, in May, the minister came back to tell us that the cases were now standing around 154,000 cases. And yet, if you look at other reports or information that is coming in through from the Portfolio Committee on Police in Parliament, you find that the figures are as high as around 180,000. And this is a serious problem because it is indeed denying victims access to justice. Nangokumbuzo kufanele uyibuza wona ukuthi mangaba amakhesi 180,000 asuke ngenzakalanga kahle ukuphi ukulimala ukuba khona kakhulukazi kulabantu asuke sebiza ukuthi ama victims kodwa ke sithi nalabantu abasuke bebanjiwe ke baboshwa uthola icala balenzanga kuthiwa sikwazi ukuthi selikhuluma udaba lakho ngoba salinde ulibofuzo lakho ukuthi libuye okuyiwona uzokwazi ukuthi bukhiphe phambili eqhubeka echaza ngalenkinga abhekane naye ukukhuluma kanjani.
Okay, Sally, I guess perhaps the minister is the best person to answer this kind of questions as to how are they going about dealing with this matter, because there has been lack of transparency, and even if there were attempts to be transparent, but the information is not even reliable, because even previously when we were told about problems that that are in relation to this particular issue, the backlog, it has been issues around contracts, around maintenance, some of the machines being out of order, and also there's been information that suggested that there was some sort of lack of chemicals in terms of testing DNA, and so this for us it's a serious problem, because now if you as you correctly mentioned that we have a lot of these particular cases, whether it's murder or rape, very serious cases, and you might find that there are still people, let's say a serial rapist for instance is still out there because they haven't been arrested and convicted, simply because there is lack of progress when it comes to clearing the DNA backlog. This is a serious problem when it comes to dealing with the with TBV. Ebona idinja nobumngozi kuba khona unento ongakwazi ukuyichaza ukuthi kwenzakaleni, and yet we have uminister wamaphoyisa uyemsebenzini on a daily basis, we have a minister of social development noma waka justice uzobe khona nje in a few hours time lapha kuma JSC interviews. Umbuzo bese uthi benzani ngalolu daba osuke libaleka kangaka, oyinto engaqala ukuthi ikhulunywe ngayo le ehlezi njalo every single year is the same problems. Kongabe ukuthi bayakwazi ukuthi babe accountable. Ake siza ukuphawula kwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba neokunye okuthinta umthetho. Sithinta njengamanje. Sishayela ucingo ku 060-480-7164 060-480-7164. Kokunye ukuhamba phambili kunemithetho emibili ehlongozwayo la ezokuthinta kakhulu. Eyokuqala ilo thinta udaba lezomhlaba lethu expropriation of land. Kade mangabe kade ukuthi umuntu othi akube khona expropriation of land without compensation engeke izibe namgomo nembandela, ayikade ake sengathi segejile lapho. Mangabe iqembu lakho lake la compensate noma mhlambe lathi cha siyona into esifolosa ngayo la makuthiwa siyo vote, akubabuze mase beshaya door to door again, and then bese uthi kubona ngoba nginithuma ukuthi hambani niyokwenza into efana njengalezi nenze njani, yindaba nibuye nanginikeza into engafanele noma into kade singayibhekanga thina ukuthi uzoba khona. Kodwa ke lolu daba liphendela back kuthina njengamanje lisazohamba bese liyongena ku-NCOP. NCOP, National Council of Provinces, ifundazwe noma ifundazwe esuke zikhona la isuke ihlangene khona zesigungu uprime nawo wonke uminister abasuke bedeployiwe bayakwazi ukuthi bakhulume ngololu daba. Imandate yabo basuke beyithatha kuthini. Ngiyafisa ke esekutheni sibe nosuku ngelinye ilanga la sothi usuyidiscussa khona, mhlawumbe singayenza one of ama discussions esiyenza outside of lelo hlelo sekulona njengamanje, kodwa sihambe siyo check ukuthi kungabe izinto zakhona zisuke yithini, kuhamba kuze kuyofika kuphi ngezinto ngendlela isuke ibhliswe ngayo, oweziphi izinto ekufanele zinakisise ukuthi ziyenzeka singayitholi senkingeni ngokuhamba kwesikhathi. Enye which is closely linked to le ile ekhuluma ngabantu abatrespassayo ukuthi mangabe umuntu ufike sekhona endaweni yakho noma emhlabeni wakho umsusa kanjani, le abazoyibiza ukuthi unlawful occupation of land. Ibeke imgomo nembandela ithanda ukuthi ibenzima ke ngoba ngendlela ebhalwe ngayo manje ithi noma umuntu ngamfice khona ekhaya kuzofanele ngiqale ngibiza amaphoyisa kuqala before ngimsuse, noma ngiqale ngihambe ngenkantolo before ngimsuse. Umbuzo uthi why mina ilungelo lami lizobe seliyalimala engabe ngiqhubekela phambili nazo zonke ezinye izinto ngingayitholi ngisenkingeni ngokuhamba kwesikhathi, kanti nomthetho esikhuluma ngayo kufanele ngabe uyakwazi ukuthi usiprotect amasiko kuphi makuwukuthi uzohluleka ukuthi wenze umsebenzi wawo njengamanje. So some of the things efanele sibheke noma mhlambe engithemba ukuthi ngokuhamba kwesikhathi ikakhulukazi amaqembu ezepolitiki ngizobhekisa kakhulu kubona, because ku legislature la kubhala khona umthetho ibona abasuke bekhona, ibona abasuke beoccupy wonke lama positions sikuwona, ibona futhi afanele babuye bazositshena mangabe izinto zethu sihambe kahle noma zingahambanga kahle, noma mhlambe masikhona la umthetho ungekuze ushintshe ngalendlela thina esifuna ukuthi ake sishintshe ngayo. Kumbulana kuphela uhlelo ozolithola leli kule nyanga la khona kuzobe ku-open line, zonke ezinye inhlelo zobe seyilandela kulamasonto azayo. Kuzobe sekuthi kunama guest kunama topics esiwabhekayo, makuwukuthi i-topic yakhe ayikhulumi ngale enhle esikhuluma ngayo
kuzoba nzima ukuthi ngikwazi ukukuthatha. So ke silindele wena njengamanje sikwazi ukukhuluma nawe open line ethu namhlanje sikuze ukuthi uthini. Leke ngiphuthume ngingala ku WhatsApp uthi sawubona Khuzeni, ngicela incazelo lana ngafaka imali ku Shoprite waseshowe ngiyifakela usisi wami oseThekwini, yakhishwa within 15 minutes, ikhishwe empangeni. Mangibuza esitolo kwathiwa angiye police station, ngaya ke ngakwenza konke from 2018 till now kusathulekile. Uthi ngathi udidekile ukuthi file yenze njani manje khona uzokwazi ukuthi athole imali ekhulunyanga. Kade ke i-question yesikhathi 2019 2020 2021 2022 almost 4 years later and still usakhuluma into eyodwa and usizo akalitholi. Kade ufike uyogada lapha ukuthi ama-terms and conditions abakunikeza wona under ukufaka kwakhe imali ahamba azofika kuphi, bese beyakuchazela ukuthi makune dispute imali yakhe engafikanga la buyitshena ukuthi izofika khona, eziphi izinto ekufanele uhambe uyibheke. Izona zonke izinto ekufanele uyibheke lezo before uzo engage kule process yakhona, depending ukuthi bayangena in ombudsman uthizeni ila uzobusukwazi khona ukuthi ufike kubona, and then izinto zakho bese zihamba ngohlelo. So ezinye izinto lezi ekufanele uyigade kakhulu makuthiwa khona izinto ezisuke zenzeka ukuze ungayithuli usenkingeni ngokuhamba kwesikhathi. Kodwa nansi into efanele sikhumbule sesakule question yesikhathi, asingalini isikhathi eside mangabe khona izinto ezifuna ukuthi zenzeke ngohlelo. The minute ukuthi imatter yenze ngo-2018 nesisukemela kakhulu ngo-2022 la soba nenkinga khona, awudingi uzube nommeli okhokhelayo. Ukhona legal aid mahala, ukhona inkampani efana no-pro bono nakhona zimahala ungakwazi ukuthi uyisebenzise, kanye nabameli nje ungakwazi ukungena ofisini la khona ubuze ukuthi niba nini nezipesheli la nizokwazi khona ukuthi nikhulume nabantu mahala. Khona i-assistant engiyidingayo, ngiyacabanga ukuthi khona inhlangano nabameli ozokwazi ukuthi ubathole bakuchazele kahle ngalolu daba ukuthi kuphi la ungathola khona usizo. Ake siphuthume siye ngala kuma voice notes sizo ukuthi bathini. Angibingelele mfoka Khuzeni, ngibingelele immeli Zikalala. Bengithi angithole la babu Zikalala ukuthi umnumzane uwaniswa Lusi watholakala ukuthi unecala lokubulala umnumzane uChrisane. Umama onkosikazi kaChrisane wathi ngamphatha kabi ukuthi athole ushwele uwaniswa Lusi engazange asho ukuthi obana bebemthumile ukuthi abulele umkhwenyana wakhe. So sengiyalana ke masingena phansi ukuthi uma umuntu kade boshiwe wadedelwa ngoshwele emva ka 10 years eboshiwe, mhlambe warepa la, wabulala la, wenza konke ubuhlungu, umthetho uthini umuntu mesephuma esebuyela kulomphakathi? Ngabe uyaxhumana nabagelwa ilesiboshwa noma kwenzakalani? Inkulumo zamlandela. Thank you. Sibonga lapho kwenkulumo zamlandela. Into efanele ukukhumbula nayo, ayikho iprocess ekumele iqale ye-parole ngoba umuntu usuke ephuma ngeparole kungayiwanga kubagila kuqala. I-parole board kufoselekile is not a choice noma discretion yabo. Kufanele iphindele back bese ihlala nani ithi cha nayi nje sicabanga ukuthi siyenzela. Lo muntu esikhuluma ngayo sibona ngathi isimilo sakhe seshintshile manje. Nanka ama programs akade wahamba khona la ejele sombona ukuthi ngathi into seyihamba kahle. If kwenzeka bese uthola ukuthi engathi abenzanga kahle noma khona izinto la khona bekugejile, then kuyilungelo lakho ukuthi uhambe enkantolo ufike uyimisa lo process ukuze iqhubekele phambili, bese uthi cha angeke ngize ngiyivume le process ngoba khona la izinto zingahambanga khona kahle. Ngicela wena enkantolo ufike uzongihlenga la ngoba kukhona izinto ezingahambisananga nomthetho. Lo mthetho esikhuluma ngayo 1 Correctional Services Act okuyona esichazelayo ukuthi mangabe umuntu ekuthiwa uphuma ngeparole eziphi izinto ekufanele zenzeke ukuze konke kuhambe ngohlelo. Ke ngiphuthume ngize ngala usezweni sawubona. Yebo. Ninjani mhlonishwa? Asikhona babu. Siphila. I-mic yakho. Sorry nyarito. Ngithi phela babuzi kalala mangabe mhlambe ufake complaint kwa law society. Isinqumo siphume wena ungazange ube khona. Okay. Then uthunyelwa ngebanti kuthiwa isicelo sakho icomplaint yakho ayiphumelelanga. Wena ungazange uzube khona lapho futhi kukhulunywa lonto. Ngesikhathi bakutshenile ukuthi inini la bezombizela khona for hearing, kuye kwenzeke ngesikhathi uthola ukuthi i-complaint izofika ingene bese bethi kummeli iphendula. Mabephendula ummeli ebhale phansi bese beyabona ukuthi ayi ngendlela aphendule ngayo bayabona ukuthi udaba engathi ngeke lize lihambe in your favor.
kodwa into esikukhona ukuthi mangabe ungajabulile ngesinqumo esuke sikhona istep esilandelayo either internally if kuukuthi khona iappeal process yangaphakathi mangeke iappeal process yangaphakathi then usuyahamba usuye enkantolo. Ngingaya kanjani enkantolo mele kuyakiwa ngiyela umuntu omele naye? Yes, you can. Nine sokuyenza sokuthi enkantolo ngicela ijudge noma magistrate likwazi ukudecide ukuthi lo mmeli lenze umsebenzi wakhe ngendlela ebefanele ngabe uwenze ngayo yini ya. Ngenxa ukuthi khona izinto engibona ukuthi azihambanga ngohlelo. Sengiyile kulo society engakwazi ukuthi ngiassist but I have a firm belief ukuthi lo muntu azange azenze kahle. Ngicela ukuthi wena ukwazi ukuthi ungisiza kulolu daba esikhuluma ngalo. Okay, ngiyabonga Zikalala. Kubonga mina kakhulu baba. Isikhathi sakho njengamanje 8:30 ake siphuthume siye ngala endabeni ifinqiwe khona sozo ukuthi kuphi ukuhamba phambili ezweni sakhile. Asibuyele back to izinto noma ohlelweni lethu la sikhuluma khona noma sidingida khona indaba esuke zithinta umthetho. Ake ngiqala lapha ku WhatsApp ithi sawubona baba uma washona ngo2000 esebenza kwaHulumeni washona esasebenza kodwa ngathi mangiyakhona ngiyozama ngemali yakhe akazange iphume bathi amafile akhe watholakala kuze kubuye manje akaze kuphume imali emsebenzini wakhe. Kada ke la noma into ngakusuggesta ngayo akubheka ipayslip kaMama khona uzokwazi ukuchazela ukuthi iphezal yakhe ihamba izifika bonke umuntu osuke esebenza kwaHulumeni uba nephezal number. Ufike ucheck ukuthi iphezal number yakhe ithini bese uyohamba uyochecka na kaGPF kuyizona indawo la khona usungakwazi ukuthi usizakale khona. Masukwenzile lokho bazokwazi ukuthi bakuchazele ukuthi izinto zakhona ithini noma khona nama benefits akhona and then bese biyakwazi ukuthi uthole ukusizakala. Kuyenzeka ke ngesinye isikhathi uthola ukuthi ukusebenza lo kade khulunywa ngako noma leyo process bekuwukuthi umuntu ungaphansi kwecontract noma akekho fully employed under uHulumeni kodwa into yakhona izokwazi ukuthi usizakala ngokuhamba kwesikhathi. Gada lokho nje mangabe kuthiwa yonke into ihamba ngohlelo definitely bazokwazi ukuthi bakubize bakutshene ukuthi izinto zakho zihamba kanjani. Ngiphinde ngiphuthume ngila kuthiwa Mhlonishwa kwaduka iform lokubhalisa la labor so elinye sengalithola enkampani sakhona bavele bangibuza lokho Mhlonishwa wami ngazi ngilibele. Okay, ufuna ukwazi ukuthi indaba engayitholi hamba uyilandeleleke yonke lo process. Uyilandelela kwakho hamba phela kwa Department of Labor batshena ukuthi cha sengifuna ukufaka application ngenze ukuthi ilahlekile ayide lahle wena noma ilahle yebona abakusize le application iziyofike phambili na wonke ama requirements asuke khona. Kuhleke ngesinye isikhathi ngithi mozo endaweni kaHulumeni uzoyo kokuqala hamba qala uyobuza qala ukuthi nisuke nidingani la ekhaya ukuze ngikwazi ukunikeza yonke into enidingayo khona yonke into izohamba ngohlelo. Once ngikutholile then bese ngiyabuya ke sibona ukuthi izinto zethu zenzeka kanjani ngohlelo konke kade nithe niyakudinga kube sekukhona kumina and then ikhamba kahle ngesikhathi. So kade ke nawe uqala uyokhuluma nabo ubeze ukuthi yini kahle le abasuke beyidinga. Once sekwenzakalile lokho then ake uzobe usuba right. Usezweni sawubona. Mama Zikalala. Ninjani Mhlonishwa? Yaphela khuzeni. Siphelile mic yakho. Ukhuluma nenceku la umabhola omkhulu umbonami. Yebo Mhlonishwa. Yeah. Ithi elami babuzakala angazi ngizihambe enkantolo ngazi ukuthi futhi ngibobhini. Kuyimpoqo yini ukuthi mabe bhokini iba na umuntu ozointerpretela isikhathi ukuhlwa imibuzo lapha enkantolo ngoba isikhathi ngithola abanye bathi no you are forced ukuthi ube nayo umuntu ozokumela ozoba interpreter isikhathi sakhona lapha na ngoba lapha enkantolo kunamatema akhona ezomthetho emkhamba kacisha state impendulo yebaba. Okay, asibeke kanjena makuwukuthi uzofika enkantolo uthi ngifuna ukukhuluma isingisi iinterpreter ngeke zibe khona kodwa uma uzofika enkantolo uthi mina ngifuna ukuthi ngikhuluma isiZulu then interpreter izobe isiba khona ayenzeli wena kuphela noma ukutolikela wena kuphela itolikela nama record lawa azobe sebhalwa laphansi ngoba uzokhumbula ukuthi moya enkantolo kwa lama mics nama ring ngabovu asuke record yonke into esuke yenzeka lapha iyona ke la asuke uzuyibheka khona bese uyabona ukuthi hayi
engathi izinto zakho zihamba ngohlelweni noma bakwazi ukurecord noma bacoshele inkulumo esuke zikhona kakhulukazi ubufakazi uzosebenza kuphi na mase kuthiwa sesiya kwi-appeal noma sekhona la umuntu edluliselele khona icala ethi cha khona izinto ezingahambanga kahle khona zobe nobufakazi obuqandula ikhanda ukuthi uzikalala wathini ngesikhathi ekwazi ukuthi athule ubufakazi. Into ekhona kuwukuthi uzothola umoya kuma provinces ahlukile ngenxa yokudominate kwama languages asukile lapho uzothola kuyiwona leyo language noma interpreters azobe khona. Kodwa noma ngabe kuthiwa umuntu uboshwe la eNingizimu Afrika noma ngabe kuthiwa akayena wala kude ngalo umuntu ozokhuluma ishona uyabizwa bese kuthiwa woza sokhuluma la sokufunela interpreter eshona because as part of amalungelo akho kufanele sikwazi ukukhuluma nawe ngelanguage wena uunderstandayo nangelanguage uzokwazi ukuthi ube comfortable kuyona. So yiko kuthiwa kubalekile ukuthi makuthiwa kuyakhulunywa ake sibone ukuthi eziphi izinto ilanguage uyikhulumayo khona uzokwazi ukunderstanda kahle ukuthi yini lesiyikhulumayo la. Ake ngiphuthume ngeke ngala ke ku WhatsApp kuthiwa sawubona baba Zikalala usifundo lona ngisacela ukubuza ukuthi singayilungisa kanjani indaba yokuthi ubaba wami waboshwa ngokungemthetho esola ngokudlungula ingane emva kwesikhathi ehlele wesivile 66 days lengane ukuthiwa wayidlungula yakhuluma iqiniso ukuthi idlungule ubaba wayo omncane icala lavala ubaba akasitholanga isinxephezelo kanti kwamlimaza lokho and then bese yayishaya ke number yakhe ngeke ngize ngifune emoyeni kadake into ongakwazi ukuthi uyenze unlawful arrest noma unlawful detention noma kube ukuthi kulandela lo muntu kuyena ovule icala ngoba kuzobe kuyena umuntu oqama amanga kahle kule unlawful arrest unlawful detention usuke uthi amaphoyisa ayenza umsebenzi noma kenzanga kahle umsebenzi wawo prosecution engakwazi ukuprosecute kahle ngenxa ukuthi information ekade beyitholile akayibhekanga ngendlela abade kufanele bayibheka ngayo noma uzothi wena ngoba uqamba amanga wasenda abantu lento abayibiza ukuthi wild goose chase woza kuzosinxephezela kade ake mase kufanele kunxephezele kakhulukazi mangena uhulumeni ukuthi uzoba naye lo mali uzokwazi ukuthi akukhokhele ngayo lo leso sinxephezelo sakho. Yes ungayithola order ethi khokhela umuntu $500,000 but if lo muntu ebuye ethi lo $500,000 anginayo kufana ukuthi exercise kade uyenze kumthatha umuse enkantolo uzothole ngisho ummeli nawe bekuyinto nje ubuyenza just ukuthi uclearishe igama lakho otherwise ayikho into ezokwazi ukuthi uphumelele kuyona ngokuhamba kwesikhathi. Izona izinto efanele uyigade kakhulu ke lezi mase kuza kulamacala esibizwa ukuthi ama unlawful arrest. Umsakazo wakho uthandayo izwi lomzansi izumehluko feel the difference. Umehluko sekusiza nawe ke sokusithi sifuna ukunikeza konke ozokwazi ukuthi ukudinga mase kuze intweni ezithinta umthetho khona uzokwazi ukuthi izinto zakho bese sihamba ngohlelo. Ake ngibone la ukuthi khona umoya ngenangisho sawubona cousin ubaba wezingane zami une site eNtuzuma kodwa sesahlukana ushade in community of property nomunye umama isite sayithenga sobabili kodwa ayikho iproof izingane zethu zo2 zifisa ukwakha khona ngeze njani ukuthi izingane uma sezakhile kule site zingakhishwa in the near future what documents angasiza ukubavikela bangabe nankinga bakhishwe sebakhile ubaba wabo uyavuma indawo ukuthi bayisebenzise nangesho ukuthi uyabonga kakhulu mama wabantwana kwenza kahle uyicabange le process kusemanje ungayicabanga ngoba naku babe ngasekho sefile uprove izinto eziningi if ingane ezingaphezulu kweminyaka u18 into engaba lula ukuthi transfer i-ownership yalezi lama properties to ingane directly kubo izona ingane izokwazi ukuthi is-ownership if ukuthi azikwazi ukuthi sikwenze lokho ngenxa yeminyaka yazo ungatransfer as mhlambe second option to inkampani thizeni izobe registered kubona noma kubibona ama directors akhona and then leyo inkampani bese iyahamba iyo-ownisha lo mhlaba kusekhulunywa ngayo. Kodwa ngingavumelana nayo kakhulu esekutheni abangakhi lutho makuwukuthi process yokuthi umhlaba uwele ngakubona completely ngakenziwa ngenxa ukuthi njengoba beshade in community of property with umama lo anayo ubaba it means automatically naye lo mama owns half wa leya property sikhuluma ngayo lapha noma kuyona in question. So fanele uqiniseke ngaso sonke isikhathi ukuthi izinto zakho zihamba ngohlelo but into engakwazi ukuthi size once we are above the age of 18 aba transfer kubona kuqala and then mase bene title ezobe libiza bona then usungakwazi ukuthi bese uthi cha ake ngidlulele phambili ngibona ukuthi ngingakwazi ukuthi at the end of the day ngingakhe kodwa ungakhi
iproperty ngakabiziwe noma ngakalitholi ititle ezobe libhaliwe igama lakho uzokwazi ukuthi uyiprotect ngokuphelele la masekuza ngasemthethweni. Ke ngiphinde ngiphuthume ngifunde lo mlaleli uthi sawubona ngicela ukubuza ukuthi if i rapist is arrested for the first time ungabe uzoyithola yini bail usindisiwe emasondo eSydney. Now asikhumbuleke meboshwa for the first time umthetho uthi you are innocent until proven guilty, so asikwazi ukuthi simbize nge-rapist noma ngabe kuthiwa ufakazi sube sinabo buqine ngakanani for that particular point in time. Kodwa ibail isuke ithi according to Criminal Procedure Act, because ifuna ukuvikela ilungelo lakho ukuthi you are innocent until proven guilty, lokho kuchaza ukuthini up until kuze ngene ubufakazi obuzongena enkantolo ukuprove ngempela ukuthi lento ekuthiwa uyenzile sizoku-afford asikunikeza opportunity ukuthi uqhubeke nempilo ngesikhathi ama-investigation ngesikhathi i-process esaqhubeka. Kodwa angeke sivele sikukhiphe nje noma kanjani, soqale senze i-assessment eqala la sobe sithi khona is it in the interest of justice ukuthi sikukhiphe. Lapho sobe sesipheka izinto ethi kungabe uhlala kuphi nendawo, yabazi inofakazi ama-assets ekuthiwa nawo eNingizimu Afrika ngakanani, uyasebenza usebenzi influencer kangakanani ofakazi ngabe ukhommunicate nabo on a daily basis, usuku waboshwa yini previously ngesikhathi kade uboshiwe noma mhlambe kade usabhekene nengalo yomthetho isadila nawo, kungabe khona imigomo yembandela yebail oseke wayiphula ngaphambilini. Zona zonke izinto bese ibhekwa enkantolo lezi bese beyabona ukuthi bazogranta yini ibail. Nakhona bekunikeza ibail abakunikezi nje into ngesinye isikhathi ezothi ayihamba uyoyihlalela ngaphandle sekuphelile, bazokunikeza imigomo nemibandela mhlamba ngasho bathi hayi because isenzo okuthiwa usola ukuthi usenzile se-rape sicela ungahlali la endaweni, hamba uyohlala kwenye indawo uyoze ubuyele la kule nkantolo esuke sikuyona noma kule ndawo makuwukuthi usuzothetha icala lakho. Izona zonke izinto ezingakwazi ukuthi zenzeke le, but ibail iyakwazi ukuthi iphume. Nakhona mangabe ngayitholanga okokuqala uyakwazi ukuthi ngokuhamba kwesikhathi adlulelisele icala lakhe high court leyo cela khona iappeal bese ethi ngifake ibail application lapha yakwangahamba kahle ngicela yona high court ukwazi ukungilekelela khona yonke into yami izokwazi ukuthi ihambe ngohlelo. Nakhona futhi makuwukuthi uhlulekile nakhona SA ungakwazi ukuthi iphindie khona nansi ngike into ifile igadi nikidida abantu abaningi, uyakwazi ukuthi ekuqaleni uthi ibail cha ngiyabonga ngiyidinge, kodwa ngokuhamba kwesikhathi bese uyayifaka yiki time limit osukunqunyelwe kuyona. Phela ukuthi mekuwayifaka kanye mase uzuyifaka kwesibili fanele ukhombise ilento esibiza ukuthi ama new facts azobe sechaza ukuthi ubuphi lofakazi obusha osebufikile obukhomba ukuthi manje ke siqale phansi silibheke kabusha udaba lakho, then ke bese uyakwazi ukuthi uyifake ngaleso sikhathi. Kodwa ngiyithande kakhulu la sekuthena ama-investigating officers sengathi wona ngahamba phambili kuyiwona azolungiselela ukuthi akwazi ukuchazela abantu ukuthi size sifike kule nkinga noma kule application esifike kuyona senze njani, siya-oppose noma sivumelana nayo yini, no-prosecutor ukwazi ukuthi akuchazele futhi ukuthi udaba lakho lalihamba luze lufike kuphi, ikakhulukazi ey'ntweni zokuyithinta i-rape ngoba kuyi-crime noma mhlawumbe kuyisenzo esithanda ukuthi sibe simbi nesenzo ukuthi kungabi khona futhi ukuzwana okukhulu nekuyisona mhlawumbe seke senze kakhulu noma uzothola ukuthi even kwasemndenini uzobe usuyithola usunenkinga ngaphakathi. Kodwa izona zonke izinto lezi esuke zikwazi ukuthi zikusize. Sithole noma ukuphi emhlabeni, downloada i-app Izwi 98 FM. Izwi 98 FM. Izwi lomzansi, isiteshi esikhuluma izindaba ezibalulekile. Izwi lomzansi, isiteshi esikhuluma izindaba ezibalulekile. Sayona kanjalo le app uzokwazi ukuthi kusize ukuthi lo daba noma uhlelo namhlanje ukwazi ukuthi ulithole la uzobe usulalela khona ngeplace yakho, uthola yonke imininingwane kade uyidinga nezokwazi ukuthi kusize ukuthi uye phambili. Mhlawumbe iphindwe neminye imibuzo kade unayo, kodwa ke ake ngenze kanje, asiqhubeke thina sikhulume lapha einkundleni zethu zokuxhumana. Mozobheka nje uFacebook ethi Ezomthetho noMpumelelo kaZikalala, khona i-page lapho ungakwazi ukuthi ubhale kulona eminye imibuzo ngabakhona bofuna ukuthi sikhulume privately kwi-messenger. Siyazama ukuthi siphendule ngokusheshsha izinto ama-message asuke emaningi, kodwa siyogcina sifikile kuyakho sikwazi ukuthi sikuphendule, siqhubeke sitholane khona bese sikhuluma ngalo lolu daba noma nezinye indaba engabe mhlambe zikuhlabe umxhwele kule sonto siphuma kulona noma kule sonto sobe silibhekile. Makuwukuthi uzokwazi ukuthola access to i-TV yakho ubheka ama-interviews lapha eJC kakhulukazi ngoLesihlanu la khulunywa khona ngamajaji ase-KZN.
mina kuMpumelelo kaZikalala sengithe sami isikhathi nawe sesiphelile sesifike ekugcineni ngizocela ukuthi sibonane next week makuwukuthi ke inkosi ayingenza kanjalo nani ke inkosi sengathi nabadala bakini baqhubeka nje bakuvikele baloke bekuthejize nje ngeyibusiso ezizokwazi ukuthi zikusize ukuthi uye phambili asibonane next week Izwi lomzansi 98.0 The difference